uNgizwe ube live kuFacebook emema wonke abantu emcimbini obujwayele ukuba sembizo shisanyama ebhizi khona eThembisa. Lo mcimbi kuzobe kuwumcimbi wokucelebrate inyanga yamagugu usuku umhla 24 September. uMacingwane uchazile ukuthi umcimbi usuzoba se-Mall of Thembisa ngenxa yokukhula komcimbi ibhizi khona isincane kakhulu kanti umcimbi ukhule kakhulu. Uphinde wachaza ukuthi nakuba bezoshintsha ilocation beya e-Mall of Thembisa nakhona futhi ikhona imbizo shisanyama zizobe zikhala khona. uNgizwe ubesebala abaculi abazobe bekhona bezonandisa kulo mcimbi. Ubale uMbuzeni, uBheshwa, abafana bamgqumeni, Igcokama Elisha kanye naye uqobo upresident wamabhinca uNgizwe. Kuthe kungapheli isikhathi esingakanani kwabonakala ukuvumbuka uKhuzani necomment ethi manje umema zonke obhosha nazo. Uzokhumbula le line-up ebizwe uNgizwe kukhona neGcokama Elisha okuyimbangi yakhe okusho ukuthi le comment ibingadalapha uNgizwe yedwa. Akugcinanga kuhlekwa, abantu baqonde ngqo kwi-comment kaKhuzani bafika bamthuka abanye bambuza ukuthi kanti yena akayini endlini encane angazophakama ngechungu.